It is a boy. So check is it a boy or is it a girl? Wena ungayini ngaphandle kwami? Sizobe angithanda guys. Ngizobe ngiqala mina phela. Ushoyivula-ke kanje. Awashongo ukuthi ngizobe ngimgqozi mina mfethu ngibona ngathi ngumuntu ohlupha yezabe network angiyifundi ikweleti. Thank you. Lalela yabo waphendula wena njengoba kade kubuza into wathi sebawuthatha lo yes Hayi baba bawufaka. ngiyena Nkosi ngimncane. Ungaloku We are shooting for Nivea. Anyana manje. hayi nakwajimbiza-ke manje. Also uzoyiwash izitsho. Yes ngizoyiwash. Buka waphoxekile yabo tomorrow. Guys know I'm finally a screen graduate. Yabo ukuthi yakhuluphala. Noncipha. Sawubona bhoza yami unjani? I hope right. Igama lami nguMandisa Kheswa, and if you're seeing my face for the first time, githi welcome. And if you are already a subscriber, kahle kahle wena isho nami Boza. And if you too want to join Boza squad, kulula khulu, just press on that subscribe button njengamanje. Like a video because that is what we do. Like how we like the video before watching because I know you guys might forget, so please press a low like lalela. On today's video we are doing a vlog, special vlog with my little sister. I called her ngamtshela ukuthi ngicela efike ezongivakashela. We're gonna be spending the whole day doing errands. We're going to the mall, we're fixing izinto, we're going to school, I'm shooting a campaign uzobe ngisiza nje yabo. But here's the trick, I will be pranking her before usuku luphela. Angithi ngimncengile ufikile nkosami uzongisiza. I want us to fight with her like nje vele bengamncengile nani and see her reaction. Noma engithanda ukuthi how will she react to that. Yeah, ngimthanda kakhulu and usefikile, so I'm gonna call her khona ezombingelela. Yeah. G. Sasiyahamba. What? Uzobingelela amaboss. Come say hi to Maboza. How about the Gogi? Hello my brother. Hello guys. Introduce yourself. So you're Chuagiti and guys not to so in the one Yesterday we came up with the name Ugutu G kade babiza abantu bagama fans ukuthi engasalisebenzisi lelo gama, and then from now on if you are a G supporter uyichimagane G-Wagon. Lento ade isho ukuthi naye usazonenza ama-G-Wagon because she has a YouTube channel now. Yeah. So 300 subscribers ngilendeni 500 then ngixoxeza ne-vlog. So silindele We expect okuningi la msozo wa prank and abazekaya. pranka. Oh. Okay, hamba qeda nsulonke. She doesn't know it's coming. Guys, road to 200k. Okay guys, road to 250k. I too much, bye bye. Even when you tell us something and I want to capture it on camera, uthi yena asoze ayenza Sange wenze ini? Ngizoyenza isathu? No. Neseyenzile guys, mesesemdala ngimtshengisa lezi. Hayi bafethu mina mfethu ngibona ngathi ngumuntu ohlupha yezabe network angiyifundi ngeminyanya nje umuntu onetwork. Hayi ngasho ukuthi abanyana. Anginyanya kodwa ekhaya munetwork nje ukukhamela. Usabanga mina ngoba ngizoyenza isathu. This is the time. Past 11. 11:30. We are done with our first errand. So what's gonna happen now? We're gonna have to go back and Lini.
Yeah, so now we are grabbing lunch/breakfast. The time is 12. Siyabonga kakhulu mama, siyabonga. Sihambe kahle esikoleni. So task yesibili clean. You have to get there clean before Menzi comes. Menzi uzowenzani? Uzoshoot. We are shooting a campaign for Univ. So yeah, masisiqeda ukushoota, we will go to kadokotela. If esakhona uDawood, we're gonna call the doctor. Mesoqala khona kadokotela manje ube ingakafiki. Yeah. So after that, we'll go to Gateway. Siyenzana Gateway G. So we'll a bank card yami and then do some errands. We're gonna go to a restaurant. I don't know. What do you wanna do? Yeah, later. And I feel like matcha. Yeah, so, very well. When I get to really much. So yeah, guys, updates. Anyways, guys, ngithanda le ngoma nami angeke angazi ngisho ukuthi bathini kodwa ngiyithanda. Hello. Yebo. Yeah. Mashasha. Yeah, what's going? I put among nazi quality. Thank you. Uya ufuna ukukusiza sisaba kaMasihlala leThekwini ukuthi nequality siyakwazi ukukusiza. Lalela yabo waphendula wena njengoba kade kubuza into wathi sebawuthatha lo yes Hayi baba Nkosi ungaloku uphendula uthi yes. Phela bengihlamba sesikoleni noMike pho. Ubaphendula abantu usho uthi yes. Yabo lapho sebezothatha ivoice yakho beyifaka ukuthi wena wathi yes. Hayi bese sameni. This is what I normally order. Mr. Price. McDonald's. I ordered this meal in regular. It's called a McCrispy. It's a chicken burger. And nayi inkukhu iphuma inje. So it comes with a patty, cheese, and a sauce. Avimnandi, please try it. I asked them to specifically remove utamatis because I'm uthandi. So nice. Bayibiza nge-deluxe le. And tell me how does it taste? Taste review. Sondela? Bandla ngizoze ngiyithele ke kodwa ngijuice. Amba ama juice like guys. Crispy. Mhlawumbe chicken ngaba ngathi iyamawingi. That's amazing. Very nice. I love it. Siyabonga. I'm putting my little sister on. My friends wafaka nje. And then bese ngwathelile ngiwaqeda. Oh. So azozawo. Next. Ngizotry i-orange juice. Akaze iphuze orange juice. Hayi ukuthi angikazi. Kodwa akwazi uphuze le ya McDonald's. Hayi mnandi. Athi nginokutropica. Ayazi utropica le yena. So I'm putting it on. Now uzofika u-order a McCrispy. Order no orange juice. It's very nice. Hayi blind liswe. Awuthi ngilele kodwa ngiyezwa ukuthi ukhulunywana. Ngasho sima awuqala ukuthi ngimizwela imithetho engakudla. Uvela nje aluma shit.
Busuthi mina ngabe ngabe amakhamera. Yo, akayidingi. Wanje amakhekhe uvuka kwakusela u15 a chocolate baba ngo6 awaqala. Khona uAndrea ngebhalile khona no angazi nobanga. Ngebhalile amakhekhe asala. wadla ngoba kodwa thuma We akawadlanga umnqobo ngamfonela ngathi ngoba wadlela amakhekhe wathi bengazi ukuthi ubhalile nje ngathi alright afonela uma ngathi mhlawumbe uphathela abangani bakhe eDarokolo wathi nje lutho ngathi hayi ngambiza ngamenzani ayingamshaya ngoba ngiqeda amakhekhe ama-10-15 waphika adliwa banga vele uzivuka ekuseni imali lapho thina sivuka ngo-12 yena uvuka ekuseni shuthi belibela intshontsho ndoda lemnanda shuthi ala umuntu bethu utshontsho into engadeli bethu awumathi utshontsho elilodwa or 2 wena utshontsho aze uwaphele ushiye iplate ndoda kwi-microwave xa ngutshontsho angarinsi okuwesi. Boza, sebefikile omenzi. And guess what? So I'll just ask them to stand outside because I still have like 20 minutes. Guys, omenzi sebefikile. We're starting with the first scene. So I have 3 scenes namhlanje. The first scene is we're doing that Netflix challenge. So we're shooting for Nivea and the campaign Clear Up. So hence I'm wearing green. So I'll pretend as if I'm on what is this called? On like a documentary thing. And then so bese veza ama clips sengwasha ubuso while ngikhuluma ngibe ngifeza lokho. So sengifakile Clear Up ami ngiyaqhebezela ngifaka sunscreen. I'm going to show you nginamanga ayikho into engizokutshengisa uzobona nawe hamba nami wena uzobe ngihleli la lezi ndayi so YouTube bengabe senele inkinga nje ngo-YouTube so ngizo act so bona ama acting skills ukuthi anjani ngibuke yiphi camera oh okay oh le zile Okay. So I'm officially a graduate, a skin graduate. So I'm officially a skin graduate and I'm planning to tell zonke izinto that I learned throughout my journey. Guys know I'm finally a screen graduate. Which camera? That movement there. I'm finally a skin graduate and namhlanje ke ngizobe ngitshela ukuthi what do I angeke. 3 1 2 3. So umuntu ukhuluma isingisi phela noma can I speak isiZulu ngahlanganisa? Okay. Yiphi camera ngibuka ya? This. Okay. Down. Oh, okay. Yeah. So guys, as you guys know, Sengi graduates Kumba. I have graduated from this to this and namhlanje ngizonitshela wonke ama secrets on how we achieved this. Yo, this abangaka. This. Hey. What's in this box? This. Okay, so can I mix this Zulu? Ah, pimenza pale? No. Okay. Which camera do I look at? Okay. fuck Aisha Shalin. Shout out. Yona. Ngicela ukushintsha manje. Alright. Kangisizi. How? Uyangibhora nje. Guys, awashanga ukuthi ngizobe ngimgqokisa. Oh, ngikutshelile nje. It's your second outfit is this. Lapha ngale, leli kamera. Abekaphi like Ngimatas in. Nasomenze bengimela. Uhambe kuleli kamera. Ngakugcina nasedomeni. Khona ama-draw bheke khona. So this is the outfit I changed to. I'm a pajama basically. Sengisho ukuthi masiyipractice. Ngiyapractice. Ngijala masirase. Ngizovela lapha. No, uvela lapho manje. Okay. Uvela izandla nje kuphela kodwa uyavela kancane. Okay, ngimi la. Yeah. Bese
la manje. Into esizoyenza, Yeah. sizoma ngemumva wakho thina sikushuthe lapha. Noma ungayibhekisa lapha. Noma uyibhekisa phezulu. Menze yazi isira kanjani ngenza into yami la. Sengisusa lona ama edges nani. Uyawasusa? Okay, kusho phela uzoqala ususe mhlawumbe noma elilodwa. Iketela menzi angazi. Wenza close up. Ngiketela la. Ngingashi. So right? Hawu manje wadaka uswidi uyamoshwa vele. Hawu amanzi amangaka. Intshembu ufana. Ngikuqokuza menzi. Uthi selilona nje. Lazi. Ngibekela ngicela seli it's spoon mash. Yeah. Ngovuza. Menzi right? Marshmallow lewo. Menzi. Kenzeka nje ngiyabona. Uyasha. Amnyama manje. Hayi nakwajimbiza ke manje. Yamnyama manje. Iyashintsha bafethi be blue. Ekanivia. Izoshintshaka oyigoqoze na uqala. Oh, ayibandla ivele yangiphoqa. Ngithi mina ngifuna igone sengikhohlele mfana. Yokudliwa menzi nayi. Iyadliwa. Good night bani. Iphuma amashmelo ngifaka. Oyithini? Wena ungaphuzi. Hayibo azongibhedela ngeke ngiyitheste uyithesta lento. Ama-marshmallow abo hayi shame. Isi-blue bandla, i-green no-dark. Okay, menzi ngikade ngithi mina sengifaka phela ibonnet ukuthi sengiyalala mase ngiphuza itiye lami elimnyama. Isiba blue yabo? Imina nje, akubuka Oza ngifake ngifake ilona. Ngiyimbi le bonnet. Nje ngiyona. Yakhona. ofaka nesiyabani be-blue. Kulalwa naye. Injani lento injani? Injani? Ayi, injani? Imnandi cabanga. Unamanga. Kakhulu imnandi. Sando sakathanda inte. Angiphuzi Akayiphuzi deshisayo. Oh, iyangishisa. Shisa ulimi. ngishona. Jordan. It's a rap. It's not a rap nje ngizogeza emini menzi. Usebenzeni manje. Urap Kuyasheshwa. Ngizengani? Yolanda ubisi. Solanda ubisi. Manje yolanda ubisi. Because imbiza yami umenda kakhulu ukuthi fanele ibe kanje. Ukuthi fanele sizifake ubisi mhlambe ngizobisi liba right. I got the milk. Let's promote my brand ubisi Nkosi. Asithi basebenzela ubani milk. Sathi Jiwe for. fake ke lapho sibo. Ngimele siwakhiphe nje. Ifake. Ngisafuna ukubona. Ayifake. Hayi nama ngazi ukuthi sesenze. Cha. Awufake kodwa sibo. Science. Lesizwe. Ayiphezulu yavi pollution. Fanele zengaphezulu. Ayo. Awu. Iyashintsha. Oh man. Grey kodwa. Sathi mhlawumbe ngoba amanzi. Hayi Angisho uqale ukubilisa ubisi bese ufaka lempahla le ubisi olubilile bese sezimbonile nalokuthi babe ibhalile imbiza nje leshembe. babe nephepha senze Kodwa manje. fine yayizwa Ayiphi. ngiyahamba manje lapha yana sithathe into yokugeza ngikhipha lento le sengivukile Osiyalapha manje. Yabo, ngingafana nje. ubona ama influencer message uyavuka hayaleni bikhona Abuka manje. ya ngiyaqhamukani mala into la sebe out la comment Awusesebe sekulokhu njalo. sebe good night it's me morning Seku good night. morning routine I mean Mhm.
into le engizoyichazela abantu ukuthi zisiza ngani ngekepi. Because omunye menzi uyenza ngoba ebona thina senza but akazi ukuthi isizaphi. So yabo ama-serum menzi ayishaya isikhumba ukuthi kube ngathi si-healthy like i-skin barrier sakho siyaqina. Ngisho uba nalo i-pimple akubi umgodi kube umgodi namabala-ke. Thina abasiyiskin. Engathi Shoot manje uyangena. yes. Oh, ngisifasa. Hayi noma ungasivalanga. Okay, ngiyangena. Game 3, 1, 2, 3 asal. Okay, mana-ke. Ngithola nje lo part leyo. These are the products we shoot for. Hayi kanti ukuthi uqala ukhumula ibhonet. Oh, okay, sengikhohle. Alright, on 3. 1, 2, 3 asal. Okay, ngoba wathatha la wonke. Bonakale le set futhi 1, 2, 3 asal. Okay. It's gonna look very redundant. Angikhumuli. Ukhumuli. Angikhumuli. Ngisengqokile vele ingubo. Ngabona ibhozo kube ngathi ngiyakhumula. Okay. Okay, actually asiqale phansi ke yonke le. Angeke. Le part le khumula ibhonet, kube ngathi uyakhumula and then reach for the thingy. Okay. Ngizizwa ezisenze. Ayikhazi phela kuyozovela ibele. Yeah, next ke. Ngithe ngiqhamuka sengiyifakile le mpahla le. Gina. Waphuma ingane esikoleni. Usuya Richard manje ngale side. Okay. On 3, 1, 2, 3, that's up. Okay, good. Azali. Bela. Ngibeke. Bela sis. Yabo content. Thatha. Futhi nje idori la. Woza. Yes. Manje usuthatha ngale side. Sakavela. Ngithathe ngale Yes, kodwa manje besina le rompa leya. So thatha futhi. Ubeke. Ngithathe lande lakho. Oh, okay. Yakhumbula ufake rompa. Beka. Thatha lande lakho. Beka ke sisi. Aziya. Asikese ngasibesingaki yonke leza ka 1000 ngishutha le campaign. Woza. Siyageza futhi? Yeah, siyageza. Okay, manje ngizogeza ngisheshe mfethu. Sebayifica nabo. Okay. Geza ka 2 ya double cleanser. Okay, asambeke. Okay, this is right ngalo. Imamela. Yazi ufuna wenze? Ngifuna sigeze futhi. Ngimanzi kanje. Okay. Kahle kahle ngizobe ngithi abantu abadala cleanse ugeza ka 2 wozana futhi. Asambeke. Ziyakhala. Hey bo. So manje yabo usugeza kwesibili. Kuyasuka futhi. Nice. Ugeza ka 2 buso. Futhi ugeza phinde ugeza futhi. Ubona bebe washa izandla. Iyahluza ipamelazi. Thank you. Lazi uqinisa lapha phezulu. Thank you. We. Ake. Sisdul. Ngazi usufile. Yawo, ngizofile. Ngiyancipha.
Hayi ngeke. Okay. Wenzekeni ufile? Uyaqephuka. Awusabambi. Lwazi ngeke phela. Oh, hayi ngeke ngikona ukukhupha ngiyancipha. Ingubo sesiyangixeka. Qaphela, ngabe yawo, ngabe kuyingubo ayuzi. Asibambe ngento. Menze iyavela. Imali uqaqeka ukuthi nje iya. Iyehla. Okay, oyididela lo. La ngibone khona spelling akusibona lana umuntu ezansi kulo sofa omkhulu ngalanga kwi sliding door. Asibe ngeke menza into esizamela. yabo ukuthi yakhuluphala. Ngancipha. No. Khuluphala. Ayikho leyo nto. Ngishiswa yini? Athi ngaphoqelana manje. Awala teshwala. Ngitshela mina. Asolulazi. Usitholile. Hawu asikho. Ngiyasazi leso spellet yabo. Uzobamba la. Ngithola ngafethu. Uzongibamba nje. Siqede ukushuza. Hayibo. Awuyibambi vele lona ubamba mina ingubo yami siqede ukushuza. Ehlakani. Hayibo angifina ngayo bani. Yena uthi amclass ujiwe. Yangiklasa. Manje so class 10. Thandiso uzombamba. Uzeqede lo. Bese zikhipheleti ke laphezulu. Ngathi uhlezi uyifaka kothayi bakho laba bakuswenka. No. Uyagula lo. Beka lapha kuthaya. Azafaka oyiphethe ezotheni. Mukele kufanele ngibiza. Yabathana. Yazi ngizolibeka ngisa amaqeqe ngiyafasa futhi. Manje senzani sisigezile? Yasifaka sengifaka le nto. Thina ngibambe kanjalo. Ngibambe kanjalo. Yes. Kanje. Ngikubambile. Okay, perfect. Woza ke menze. Akaveli nje. Ayiveni nezandla uthi ngibambile. Okay. Sambeke. Menze ngicela ubuka wena la. Mise ngifaka. Uzovela nje. Okay. Sam. Ayibhabhadisa. Yini manje lemnyama menze? Le. Iphuma yona neshabisa. Mpuma kwinkope lami. Sengicela sunscreen. Right, sisobambile. Senzela lapha. Ngikhululeka-ke. Nivea lo ngikutshelile awuxhophani awubi mhlophe. Ungamlandeli It basi. smells very good. Ngithanda fana. Ji, uzofaka? Favorite sunscreen yami emhlabeni. Ungamlandeli. I love how it feels on the skin. Lightweight. Ifake wena khona uzoyizwa. It's a light. Sengicela ugcoba umbama ke. Job. So back to work. Okay, sengicela ukufaka. Iphila phela. Hayi nawe ngeke umunyakazi uvela uyiqimbe nje uyibo Batista.
I cracked it. G. Ngine-G. I think. Phela ngiyayijimisa ibhek, mhlawumbe ibhek yami yenza ukuthi ngibe ne-G. Hayi ungachaze mfethu. Ayi. Okay. Sandazana. Ngicela ukufaka i-glass yami encane mase ngithi ama-edges bese umenze ngishuthana ama-products ami. Sengiqedile. Ngayo le ngubo. Ngane. Uzobuka bambani nama-products ubandiwe. Asibuyele ngalapho. Uzowenzela ngalapho. So Boza, I then went out in with olive for my edges shoot the last scene ingubo guys iyaqaqeka and I don't know ukuthi kwenzakalani and ngifake encane gloss because ilabhelo I glosses and mina ngathanda ngilama gloss ayo lwazi angala Go. awusho ke ilona video siposta nini Relax. ngicela ukwazi manje ngcono it's fine but ngiyabambe waza lwazi uzongilungisa Move. ngicela no ngala phambili ngisho isandla placement lwazi Place it. no wathatha wonke ama-products mina ngizothi mase ngiplacela sengifuna ukuwaplace kude eduze thank you right nala hayi nenze iyona ayikho nje edlula le come say hi. So now we're making food. We're making a snack. Juice and watermelon. Angiyenzile yodwa mina. Angiyenzi usho cheese board nje. Na. Usala ifoni yami sangikhumbula umyeni wami mfana. Right now in sunscreen guys ngiyithandayo. Nayo lapha lo i-content. Lo. Mhlanje soyipa kanjani? Manje ngabe sekudokotela isikhathi siyahamba. Uhlale lapho, Usile into omenze nje abasende. Angihlanyisa content umsebenzi lona. Ngiyazela. Mhlawumbe bazobuza laba ngathi bakwazi ukuthi ngithi umshado. Lava. Yabona sesihlebelelana ngizovele ngiyimute. Lalela, I want to show Uchi my pictures that I took Lesotho, and I want to get her reaction. And then after that, we have another Nivea campaign that we shot together. I want to show her the final product video because she's never seen it. It was like, Yes. Mvuna le? Mvuna uthi wow. Yabo kulesisihlala. Whoa. What was that? Mvuna first frame. Awuphela sozoyiphela ithombe. Waqhazeka? Ngiyaqhazeka like izinhle. Ngisho ukuthi ngekamera. Azidark ngala yawazi nomehluko womona. Usuyibonile nje first frame? Lezi ehlala phansi. Hayi first frame futhi ngathi ungazithi kanje because sengiyibukile. Ngicela nihambe niyobuka iy'thombe ziku-Mendy_Keswa on my Instagram. Ngisibonile lezi. Ayinokhe ngishayile. Benibeka phansi. Beshuthwa. Nishuthwa ba. Manje le buka ngithola khona. Ngizithengile. Izithophuke Mr. Price. Yonke into kade zithenga Mr. Price. Gia, wayibona first frame? Kodwa yabo manje sengiyibuke zonke mhlawumbe sengizobuyela emuva. Okay, I love this one. It's also hot. Anyways, guys, now I'm gonna show her the video
campaign that we shot with the Gogo Snow, and yeah, let's see if she likes it. Are you ready? Are you ready? Yes. Oh, can just get some sense. No, bekusabatshela ukuthi guys, le video nani nizoyibona. It's a Nivea campaign. Sishuthela Rich Nourishing le nizoyibona soon. Ayaka approve. Ozayami eminye imindeni owami it passes down this routine. It started with ugogo taking care of isikhumba sethu sisebancane because no ma wayithatha lento. Umndeni wami uthemba the Nivea Rich Nourishing range around, and we make sure to finish it off with ilabelo for our lips are soft and moisturized. Kanjalo ke ozayami eminye yeah, I know. direct. So nihambe niyobuka nani ni enjoy. What's gonna happen now? Yeah, it's very beautiful. Plus our pants. So what's gonna happen now? We're gonna call the doctor and see we'll go there, or we will just go to the mall. So Landikat. Yenzela ngithi yakhumbula kudala mhlawumbe sihleli ka Starbucks ngisende u-airdrop nolwazi uvulile ngifuna ukusendela uji vele ngipresse kulwazi ngithi fuck ulwazi setholile ithombe guys, this is my videographer. He shoots all my content oyibonayo nje. Nimbuke kodwa ningambuka kakhulu ngoba uzoba fully booked. Yadlala nimbuke. And also was amazing. Guys, birthday yakhe namhlanje, please say shout out, happy birthday to Menzi. Happy birthday Menzi. I'll tell you about. Say not 21 guys. Uyehla nokuthakule. Change of plans because I'm letting Petty look so I'm going to the doctor now. So yes, and it's kind of good to see like the car tickets just for the restaurant. Something. So this with African roots alongside who told me that song was called Guys, daughter right now usilate udokotela ehamba ngo5 boy ingane. And njengamanje upass 4. Yeah, so Kodwa ke sesiyafika so sesikhona gogo. sesikhona gogo. Few minutes. Siyapressa. Yazi i-dance yaseBrazil lezo. Brazil. Ngabe ngizoya e-USA Noma usoya eMozambique, China noma eThailand noma piti border ke lapho Jozi. eDubai. Mantombazana. Oporeka manje sisi. Oporeka. So kulaba. Basha. Uzathana ufuna ukukwela. We made it on time, so we were 45. So yeah, it's a boy. Kodwa ngala ngoba khona iwind. Buka. What's the one? It is a boy. So check with is it a boy or is it a girl? Uji ngoba egqoka pink. She is a team girl. Ihlisi lona mina ngu team boy. Boza, we are done at the doctor's. Udokotela uthe prescribe with something that I have to buy a pharmacy. Yeah, and then manje ngiyadlarakaza ukuthi singazile uzocheck yithi the boy is a girl. So
sicabanga ukuya ekhaya because isikhathi manje u5:30 and it's peak hour abantu Basa kune-traffic. so silinda kancane i-traffic ethu kwehla and then go to Gateway. Obviously asayolanda the bank card, but at least we got a lot of things done. G, are you happy? It was a productive day, bruh. It was got the Skaga cross. Crosser? Bungasho uzokross? Hayi bo, ngicross mina. Siyathenga nje kuma ey'tolo lezi fika ukuthi ubone la ey'tolo lezi o66 nanani. So yeah, ngibona ugogo nomama manje. Ngidle mfethu ngibambile mina. Futhi So restaurant. restaurant. So Restaurant ngibona sekhona ke mase. Restaurant eni. Siyobonda. Okay. Mawuthi sebuyile ejimini. Mina angazi ukuthi ngifila kanjani ngalokho. Uke ungiphoqele. Yebo, guys, usukhuluma indaba. kade ngimkhumbula guys. Pero ubonile kade ngiloyo ngimkhumbula. Kade ngiloyo ngimkhumbula guys, ngifuna ukukhuluma na. Sengimfonela nje wavele ngathi akafuna ukuhlala nami namhlanje lapho ke hayi ukuthi akafuna ukuhlala nami uyazi ukuthi ngibhizi nje nginawe. Yilokho ushayisa ngespace. Sengiyamkhulumela futhi. Abanga. Ngamkhumbula. Okay, so bona mhlawumbe soya naye ku restaurant. The sunset is so beautiful. That sunset is so beautiful. So, last of all, I'm going to petrol, guys. So we would dinner, so we're thinking of just going straight to the restaurant. We're thinking now of going straight to the restaurant and not going back home. Because either way, Ujin, Melabuele, so Mrs. Timbu is there. So we see. Just one on nine. Okay. What do you feel like? Lave ngibona bese ngivele ngidla ukudla oku basic, ukhaleli beef and rice or biryani. We have arrived at the restaurant. We're going to Tuladu because we trust their food and silambile asina isikhathi sokuzama izinto ezintsha la. So badayisa traditional food, rice, usu, phuthu, so I'm thinking of having pasta because izolo bengidla usu nesigwaqane. Oh, plus. Okumnandi kanjani anisakhona free chicken. Yeah. Wena? Yeah, bese ngishilo. Utheni? Ngithi. Phathe jezi, lirona umsenko. Liphathe uzoliqoma sisilapha yani. Bethi lungithwala ijezi ngilingcolise nakhona ivideo ngisafuna ukuyenza ngiyeza kwena. Boza. Ngithe uJ akahambe kancane. Khumbula imission yethu. Mase siqeda ukudla sesiya emotweni sisiminya sekhaya. We have to get back to the mission of being rude to her and see how she reacts after having a very beautiful day with her. As I'm going to enjoy asidle. Mhlambe Uvi will join us. I was trying to call her. Mhlambe naye efike. Let's just join her for dinner. But nizabona. Ngayazi ke qabang. Ngayazi. Ay. Ngayazi qabang. Surprisingly, I'm having water, sparkling water. Gee, I've been testing this. Yes, I hate posting in live because kuna labantu abavele becomment bethi hey use uthi ababona nje vele uzoba bakona ngikubona lapho sizolubuyisa use
ngikhohliwe ukuthi nangikora nami ngikhona TikTok yami incane le izoba yindaba All you gotta do is say yes. Nothing on what you feel, baby, address you, baby. Open up your mind and just rest. I'm about to let you know you make me so. All you gotta do is say yes. Nothing on what you feel, baby, address you, baby. Open up your mind and just rest. I'm about to let you know you make me so. You make me so. Itsini ngoma yasikhathi Ivina yasikhathi washa izandla itsini manje cela umuntu omdala akusize futhi So what's gonna happen is we're gonna share our food amongst each other. So what's gonna happen, we're gonna share our food amongst each other. Pucci is having lasagna, I'm having steak, Uvi is having seafood pasta. Akulingani bo, akulingani G. hayibo kuyalingana hayibo So batelelo mga may yo be my baby, hold me like I'm crazy. Uyasala manje uvinca siyahamba uvi. Usesaba nokuthathazela. Ngiyayibona ngiyayifica ingqondo zenu nithe sigqoka upink esingamtsheli. Yes, nama shocks. Okay, ngiyabamba. We are back from the restaurant. Sesidlile supper and we got to Myeni a meal naye azoyidla. Sisuthi uji uzongwashela izitsha. I promised her ukuthi mengwashela izitsha ngizomyisa ekhaya. I'm gonna drive her. Yeah, that is what big sisters do. We make deals with them, but I'm at deals. Kodwa nami, I don't like driving at night, so I was probably gonna request for her by Monday. Deal. Yeah, I'm gonna do that. Poza, good morning. I just woke up. Uthi ngiphathele gift. Uzisivula. Uzisivula. Why couldn't you forget? You can't forget. Why couldn't you forget? Yeah, I can't forget. I'm stressed, I have.
Oh my god, yazi nje ngiqala ukuyiqoka xa sengiyigqokile. Manje kade bathatha umsipa zami. Ngizowathatha manje la ngashiya ezansi. Ngigqoka wakho. Ngichazeka ngisho ukuthi uma uhamba kuba ngathi nje mese ngaya lapha ukhemisi usethi ngithi mina ungibukani. Buka unkosikazi ukuthi okay ngombuka lezi zinto ezifakile. Ngiyayithanda phela zaze ngizafuna ukusho nje ukuthi ngiyayifuna. Ha. Singizodatha nami ngithi Mina ungifundisa amadisi nayi. Sizoshaya. Ay. Wena. Lapho ngiyasho ukuthi nodoti uzogeza. Kithi mina ngabe uzogeza wena uthi khona delivery sometime. Delivery. Kapheli. Hawe mama Hayangkhalisa ke manje. Wow. Thando. This is how we anxiety, guys. Hayangkhalisa ke le. Ngiyabonga sasena mongane. Ngibona. Ha. Yilena. Yenzani? Khona ngathi khona nezinye izinto ezikhona lana. Wayonzanga. Guys, I can't believe this. This is so beautiful. Because ngiyithanda lavender, upurple, favorite color. Ayingimbi. Kapheli. So. Indaba zangizongifanelile. Sengizofa yini? Oh, good sister. Who only sees Jesus. What is this? Indondo, Ephraim Jian. Azinde today. Hi. Hi, man. Hi. Jadi mana ikhlas surprise abantu. Angijwayele ukusashayisa. Masha. Hawe ma. Yey wena. Yo, nisibonile ukuthi si. Hawe ma. Yo. Hey, nalamakanda lawa babophe ngayo la awayindawo. Yayigqokile just ama-hour. Oh my god, nisibonile. Yafihle. Ha. Bang lona. Hai mazandisa. That's why. Mina sengizofa. Ngizalinde. Thank you. Come, happy. Hey, bozomchaza ke. Ngiyabonga bezinda. Prank. Ibrahim. Uyangidida manje. Prank. This is a prank. Oh, guys. Ibrahim manje. This is a prank. Is that a prank? Hey, was right Oh my god, iyona lesekholi. Iyona ngisengelile. Ngigqova. Bukani guys, sicela unifundele kodwa phela mina nje ngeke ngayiqinisa.
Ubayeka manayo. Guys, shout out to Ziyanda. Buka utheni ngiphatha kabi le ndaba ye-gift because ngithando bla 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 ngavele ngathi mfethu ngizoyi-requesta kade bandla yekhona guys uZiyanda wenze lento. Usezo wahamba efuna ukuluka umendi ugcina semgift. Buka. Yazi ngizothetha, ngizothetha. Ukuthi phela Manje utheni? Oh, ngoba uphuma nje wena ngokufika. Ngiphatha kabi le because ngithike ngithanda umeni and futhi ngimsupporta but manje ngathi ngiyaforce lento. Ngize ngayoyi-requestela. Wena usangitshela ingane ukuthi sikhona ingane ngiye. Hayi bo kodwa Baby ingane lethengile. Uyayikhumbula lengane yayithi ifuna ukungiluka. Eyasegoli. Eyithi ihlale egoli angazi ifuna ungiluka jiya kuyona le. Inkinga mina ngasabi ukuthi lengane iyeqa kubo ithiza la. Yakhumbula ke? Bese ngitshela ukuthi ngiyayisaba. Azibona tike kanadi aphiu. Ade sihlala khona sona. Ibi manje. Ufuna ukuyibonga. Uzoya kanjani Ntuzuma ngafana yabo ngoba i-present bekumele siyoyilanda thina Ntuzuma ngoba uzovuma Ntuzuma ngoba ngisengayi-requestela manje. Hawu ukhe uhlale Ntuzuma Kade yafika cabanga. Ngithengele nalona. Amakusha. Hawu, Sengizoba nezinja nakubuka phela nalento. Lapho ngiyasho ngithi mina i-favorite Ibikhala ngokulunga buka nepeli. Nedona. Aphethe Ziyanda, shout out to Ziyanda, shout out sokufollowa nje. Yo siyabonga Ziyande. Yo Ziyande yo. Sazobuya futhi umuntu. Wazangikhalisa. Woza manje ngiyaqala. Ngaze ngamthanda. Asemfito khona yabo. Semfito khona. Phela mina ngisaba. Guys ingane ithi ihlale egoli yang video iyangilona kubi mina nje ngiqala manje. ayinadata. Akuyona inalo idatha. Yewena. Hawu akusho ukuthi lengingi uthi calling nje. Hlakulela ngazo. Hawu kade efike manje. Ngizoya siyekena. Ubhala. Sithengele imali ngekuyena. Sim surprise manje. Hayi boy. Giving back. Uya nawe. Sithi giving back guys yo angazi inhliziyo yami yaqhaqhiza. Ingane ihlala egoli ithi Mandisa ngiyakuthanda ngicela ukufika kwakho uzokuluka. Ngicela ukhulume noma ungicelele izwake leyo nto. Ngibone mina ngithi ma ucela ingane ifike egoli izoluka. Sathi sinokay ingane isiyaba ayisafiki mhlawumbe kwenzeke anything. Noma mhlawumbe kwenzeke anything wrong ukuthi ingane mase kuthiwa uMandisa wakhuluma nomama angiyazi ingane. Kodwa manje sengiyayithanda ingane ngiyayithanda mina ingane. Hayi kuphela niyethanda uqedile. Mama. Hi. Wow. Sina nepretty ayigcine ipretty yenza khona. Sayibuyisela ngizoyibona soon. Asingayinyeli iphitha. Oh, okay. Azoyicina. Oh my god, I have a car. Yena nemfana. Cha lengane guys ithanda. Ngiyamthanda nami uZiyanda, sengifuna ukumbona. uZiyanda ngiyamazi mina. No, nama ngimazi. Angimazi sorry. How should I come? Because I am. This gift is not only a present, but it symbolizes the love I have for you. Uyisibonele sihle kithi. Your content is inspiring. Sengifunde okuningi kuwe. I look up to you and I pray to be like you one day. I will always be one of your biggest supporter / fan. Uyibhoza wena. And I wish to have someone like you in my life to guide me as a sister. Yo, my heart is so heavy. I pray God to keep blessing you with everything you pray for. Oh, baby. Congratulations, ngezinto ezinhle oziphothulile Bhoza yami. Happy Bhoza yami. Awu ngiyakuthanda wena. Ngiyakuthanda Bhoza. We all appreciate you in our socials. As your supporters, uNkulunkulu asigcinele wena from your biggest supporter, uZiyanda. Ziyanda, come get your hug. Yo, I shame. What a way to close this vlog. Uvala. Yo.
Guys, Uji ended up sleeping over because yesterday it was a mess. I was still busy editing a video because I had to submit it before midnight. And then she ended up sleeping over. Namhlanje kuseni uyavuka uthi girl on a surprise for mina. Whatever. Ziyande, ngiyabonga Ziyanda. And I'm gonna see you soon. Ngiyabonga nakuwena sisi wami ngokuthi because still I'll have to reimburse you imali yakho. Yeah guys, we had enough day. Bekumnandi bethu ukudla. Yeah, also kade lumnandi usuku, but angifuni ngamanga like I wouldn't do it like isikhathi eside nawe. I feel like umuntu nje ungalaleli. How guys ngizamile nje namhlanje ubetha ngibekuyimini omgqokisa ngimkline egabanga bethu udinga umuntu ozo ngathi umuntu ongekho ngaphandle kwami. Ngathi ngabe yini ngaphandle kwa wena zibuze lo. Wena ungayini ngaphandle kwami? Ufuna ukuyoshuthela etoilet. Wena bathi awulaleli. Afuna ukukhuluma nawe. Bese uyabona nje example. Namhlanje nje ziningi izinto obungangisiza ngazo kodwa wenze kangcono. Iziphi? Yabona nje. Yazini ngixoxa isigaga lo muntu ubeshe ilist engayibalanga yokushutha so ngeke ungagcikeki ufakwa kwisipalonga ongaziwashi izitsho. Yes ngizoyiwasha. Buka waphoxekile yabo tomorrow. Yabo tomorrow. Usewashi izitsho. Lapho uhlangana nesisho sakho. Izosebenzisa nabantu ekuyidlaleni. Kodwa ubone kumnandi kanjani uwasha izitsho emzini yabantu? Ngobani? Mina ngiyathanda ubone izosithanda nje. Izosonkwephe. Uyazi nje kunani iqwephe. Ngeke thina. So guys, yeah, bekumnandi sabona nozi. Unayini iqwepha. Qwephiyane. Kebani inze kumanje. Oh, before nje ungibuze ukuthi ngikhipha nini. Mina ngizoyisikeza wena uyithithane nene. Yimbi. Yo umumbi. Wena istola nje like umumbi ngathi awayoni asiza. Imbi legend lapho ukuvika uthi yinhle. Oyithola legend. Osho bread white trip. Legend wayithola legend. Sengabuza kwangapela ngidala guys uyangisukela lo muntu ngicela nibuke legend guys. Hayibo. Wathela. Bukani. Ngibuka ukuthi injani legend? Imagine eyake. Eyakephi? Eyakephi? White thrift. Thrift tablet. Sikopele ukuthi kuyathi. Thrift tablet yabona. Yeah. Okay, ngiyadlala guys regardless. Was it JC Valley vlog? But regardless guys, besithi sinamabhoza siyakupranka sisho izinto ezimbi kwenu musizodini. Bavele wasipho angidini ngingane. Anyways, siswami kade ngumnandi uhlala nawe, mfethu kade ngakade ngihlala nawe. Bazobenza fun. Ibuso. Yeah, ngiyabona. I think ngiyafana nawe kakhulu mangiluka into kanje. Also, I got a lot of things going on, like I got a lot of errands done on my list. Then kuthiwa mengenza ngedwa like siya esikoleni mfethu think of it ekuseni hayibo sashutha icontent sayi-edit sasubmita and then saya kwi-restaurant the only thing saya kudokotela into esingayenzanga ikhadi kuphela ngizoyenza ekuseni. Ngiyabonga kakhulu sisiwami and thank you nawe Bhoza Yami for watching until the very end. Ngiyathanda kakhulu kulungile ke bye. I'm gonna see you on the next video. Bye.